Mashelela TV. Ngiyabingelela kwela mtheneko lapho ngalamagebe komntu ovane mvukume ntabutha amadoda ngathana kabenzi yapho zumnaza ngameva kulezinyalenge zengeze lobingelelayo usikhale umfo kaMkhize uDM Sakazi. Ngibingelela ohlelweni lakho ubuhle besintu la dlala khona umculo kaMaskandi, umculo ogijima negazi. Siyathemba ukuthi bonke abantu la behleli khona emakhaya basanethezekile, kwazise phela kunemiyalelo ekhishwe umongameli wezwe ukuthi asihlaleni emakhaya, sisanitize, siphinde sigcine namabanga aqhelelene kubantu esisondelene nabo noma isendaweni ethinta umphakathi, ngoba kunalolu bhubhane elikhona le corona. Ngakho-ke namhlanje angizile kakhulu ngizokhuluma kakhulu, kodwa-ke ngikuphathele abaculi abazokushiya ujulukile kulwesine ntambama. Libumbene nje ihora lesithupha ntambama kuyozegamanxa lona ihora lesithupha, sikuphathele wona nje umculo wesintu. Okwakho ukutshela abangani bakho, utshela umndeni wakho ukuthi uTM Msakazo usengaphakathi njengamanje. Ngane zakwethu, awutshele bonke abantu abasondelene nawe, utshele nje abantu abathanda umculo kaMaskandi ukuthi Mashelela TV ikhona, ubuhle besintu. Uma ufuna ukusilandela ey'nkundleni zokuxhumana, ngalapha ku-Facebook ufike nje ulike ipage Mashelela TV, e-Instagram ufike ufollowishe ipage iMashelela TV, ushone laphayana-ke ku-YouTube la sitholakala khona-ke live, ufike usubscribe bese ubuka-ke wonke-ke amaqhawe esikuphathele wona. Njengamanje kwangifane ngigijime ngishona phansi ekwandeni, ngilanda abafana madoda baphusha yena laphana untofontofo umfokandlovu yamasiteli ngibalanda engomeni yabo la bethi khona sebedlala umona thinte ngithinte bese sinyathela asokoze. Noma bengathanda abanye ukuthi ngithandane nawe, themba lami, kodwa ngeke, yazi ngeke bahlukane. Noma kubuhlungu kubo uma bebona mina nawe sithandana, kodwa ngeke, yazi ngeke bahlukanise nawe. Ngiyathanda, themba lami, ngiyathanda, sithandwa sami. Mina nawe, themba lami, themba lami, ngiyathanda, themba lami, wena, ngiyathanda, sithandwa sami, yaye withemba kimi, wigugu kimi, thina ngeke. Ngiyathanda, themba lami, wena, ngiyathanda, sithandwa sami, yaye withemba kimi, wigugu kimi, thina ngeke. Labantu banomona, themba lami, njoba sithandana. Abantu banomona, themba lami, njoba sithandana. Bayakhuluma kuwe, dali wami, bangibeka amabala. Bayakhuluma kimi, dali wami, bakubeka amabala. Sewaba mabalabala we, usuyingwe, dali, usuyingwe kimi, usudla ngamabala, usudla ngamabala, lamabala babeka wona. Usudla ngamabala, lamabala babeka. Labantu banomona, themba lami, njowasandana. Yababona badlala umona, sebedlala umona. Yababona badlala umona. Imantofontofo zimbi izinto zomhlaba. Ushade le ntombi ejwayele sekubeni incwadi encane ebhala indaba zokuphela kothando bonke uma bebona bazisikile. Umfana wephisi umzulu yamthandazi phansi kwelakithi emntamnte ngalo ngidakwakho. Saqhuma isibhamu wasekho into othanda ukuthula noxolo. Sekadeni nangikhona. Kusho na uphumela isini kwakho laphansi enqabeni kwelakithi la ngimdonsa khona. Uyena othinta amafesi lapha indlela ey'ncane. Kanti amafesi ezandleni athintwa. Umshaya wesinye phambi kweso aqeda liphendula umkhovu. Ebekhona umthwentomo ufokanqumalo phansi kanangoma la ngimdonsa khona. Uyayivula uyayivala ikhostimu. Section 33 umthetho omdala sabaphethe ngawo bazoqoqa. Ukhona umfazi uma emabhesini madoda ubeyihlaba kancane nje ibhesi. Engani ngiphethe graduate phela la kuyena. Isandla sedlula ikhanda bafana bakamkhulu bogatsheni bani ningakafele emajele. Ngoba niye nami kule ngoma naseningilekelela. Uthuthani umfokandlovu emsini, ugatsheni umfokandlovu ophongolo. Ingiga kaMahlalele umfokandlovu le enquthu emsamo isigodi. Bafana bakithi, yinde le ndawo esihambayo siqhubekeni sami. Thinta ngithinte bese sinyathela. Insizwa ke zakogatsheni madoda zike zasebenzisana ke naye insizwa uNgiga madoda umfana waphansi enquthu bese kuba umfana laphayana ophongolo madoda weshaya ingoma esezingeni eliphezulu ethi hey singamabhinca njengamanje ngani zakwethu into esizoyenza kubona konke nje amaciko kaMaskandi angenawo music video sikhona nje la kwiMashelela TV siyakwazi ukubasiza ukuthi sibashuthe i-music video siphinde sikwazi ukuthi sizoyisebenzisa idlale khona la live babonakale uTM Msakazi ukhona ngani zakwethu njengamanje wengivane ngishone phansi kanongoma ngilande insizwa madoda bathi 3 days isikhuhlwane uthi nje ngeke ungene izulu mawenza kanjalo kwesiyekele imikhuba emibi silandele nje uNkulunkulu ngoba yonke imiyalelo yakhe isisendleleni yokulunga awumthokozelo 3 days isikhuhlwane phansi kanongoma. Sisekuthaqa ababiza nge-lockdown abafundile kakhulu eNingizimu Afrika. Kube sibone khona kwenzeka khona izinto eziningi kakhulu. La kuhlehle khona iPhasika into engavamisile. Ngabe nje kuJuly ngabe manje ibandla lakwaShembe lihambile madoda laya entabeni liyokhonza uNkulunkulu, kodwa ke ngoba konke okwenzakalayo kudaliwe, akukho esingakwenza. Akwezifane sibathokozise bonke abantu abakhona emakhaya. Sibathokozise ngensizwa laphana ehlala khona eShowe madoda, bathi uqondo wakhe uthi nje malwami ayinyakazi iShowe. Mwana wami usulithemba lethu lokugcina, Mwana wami usulithemba lethu lokugcina, Mwana wami usulithemba lethu lokugcina. Ngamadolo mina phambi kobuso bakho Somandla, ngicela ubamthele izandla zakho phezu kukamama wami, khona umama ezosinda. Njalo nje ngolwesine malibumbene ihora lesithupha ntambama liyogamanxa futhi ihora kusuke kukhona yena uDM Msakazi kuMashelela TV kubuhle besintu siphathele wona amaciko owathandayo kaMaskandi kanti sizophinde sifuthi siwameme ukuthi afike la azozazisa azozethula kunina bathandi bomculo kaMaskandi. Njengamanje awenginyakazisa ihonga nehongakazi ngilande insizwa bathi umgeshe insizwa ishaya madoda uchuni ushuni wechalaha zolala insizwa madoda. Le nsizwa lena ithi ngikhumbula iqhawe okuyilona limthatha njengothisha ekhule ebukela kulona uthi nje inunu emnyama. Ungakhohlwa wena ukuthi njalo nje ngolwesine njalo maligamenxe malibumbene ihora lesithupha uhlelo lo-DM Msakazi kubuhle besintu kuyona eMashelela TV. Silandele nesenkundleni zokuxhumana asigijime ngayo umgeshe sengihene. Mashoni nemnyama ululu zasethula zonke izitha zami. Bathe mashoni nemnyama ululu zasethula zonke izitha zami. Nathi mashoni khala zethula zonke izitha zami. Nathi mashoni khala zethula zonke izitha zami. Zathi sikhala ngaphananga zethula zona. Zathi sikhala ngaphananga zazethula zona. Thathe emashoni nemnyama ululu azethula zonke izitha zami. Ngizodlala nami ngibele lapho ngibela khona ngidlala ingoma zakho mfowethu ibabejabula abantu ibabejabula abantu mawusisho kanje. Mina nawe thandwa sodlala kahle noma nawe sodlala kahle. Mina nawe thandwa sodlala kahle noma nawe sodlala kahle. Mina nawe thandwa sodlala kahle noma nawe sodlala kahle. Sijemele uwe thandwa sami uwe themba lami lodwa nama. Ngihlangene nayo ekuseni ngifuna ngithi ngihlangene nayo ekuseni ngifuna Womakoti bonke bafikele woda mina lutho amakabuyanga ekhaya. Nalelo shona lutho amubuya ekhaya. Nalelo shona lutho amubuya ekhaya. Womakoti bonke bafikele woda mina lutho amakabuyanga ekhaya. Dlala dlala ntombazane dlala sibele dlala ngento nayo dlala. Dlala dlala ntombazane dlala sibele dlala ngento nayo dlala. Ngithi dlala izinto yakho dlala dlala izinto. Khona sinjena thina sibulala abantu ngengobo. Njengoba usibona sinjena sibulala abantu ngengobo. Thina sinemali, thina sinemali, ngeke basenze lutho. Ilaqhamuka khona bathi kiss kiss. Thina sinemali, ngeke basenze lutho. Ilaqhamuka khona bathi kiss kiss. Thina sinemali, ngeke basenze lutho. Mashelela TV.